lapha sizama ukulungisa izwe, sizama ukulekelela uhulumeni wethu nabaholi bethu, asilwi namuntu thina. So nina nibuye nifakele izinto zokudlala ezintweni zenu. So siyacela ukuthi intatheli iqala kwenzeke kahle ukuthi zime kahle, then ke nina bese ningangena ke emaceleni mangabe bengaphazamiseki. Kodwa makuthi baphazamiseka sizocela ukuthi ngoba ukhona umfana thina osishutha oqondene nathi. So ninika inamba yakhe nina ngama content creators, ni share lokho kweni kokudlala. Kodwa lokho ku serious nje sicela ukuthi sihloniphane, hayi ngokubandlululana, niyazi sihlale sindawonye. Asitholeni ke ngokusheshsha ikhona imedia house ethi ayitholile iposition eseceleni silungise leyo. Hayi asilungise bafowethu, ngiyacela bafana bakithi nezwa zithi imedia house nina ningabakithi ningathola. Uyabona nje ama content creators angavumelana ngogatsheni ukuthi ugatsheni kube uye lo mfana ongishuthayo, kube uye ozoshutha, nonke nithathe inamba yakhe, nithathe yonke into enifuna ukuyithatha. Uma sivuleka ispace lapho esizovuleka khona, yabo. Kodwa uma kumeka kulungile makukuthi kuyameka, kodwa ningaphazamisani. Futhi makusetshenzwa noma ngabe umuntu awumazi, ube nenhliziyo enhle nje. Noma ngabe uyaqala ukumbona ube nenhliziyo enhle, kuyaphilisana lokho. Asimdedele nje mfowethu, asimdedele. Hayi. Simdedele. Ikhona enye media house ethi ayikakami kahle. Ikhona asikwenze ngokukhulu ukusheshsha. Phakamisa mangabe uyimedia house othi awumile kahle. Baba bazophazamiseka mhlonishwa. Bazophazamiseka ngathi ungahlala. Iyaphi position yakho sisi oyifuna? Yabona uma ungahlala nje usondele emakhamereni ehlele ngakubona. Ungabe sabavimbaka abanye noma ungaguqa nje phansi mangabe uzokwazi ukuguqa. Phela ngiyaqala lokhu ngazaba nje, ngiyaqala nokubiza intatheli manje. Bengingazi le ndawo imbi kanje. Sivumela udadewethu ukuthi aguqa. Ngiyaqala nokubiza intatheli manje, buka abafowethu bayangcola manje. Usakhona omunye abafethu othi ungemumva. Cha ngiyaxolisa vele ngumuntu wasehlathini nje mina. Hlala ningibona ngihlala ngiyiqimbele lapha. No bafethu engathi siqondile. Yeah. Lo kulungile, angicela ukudedela umfowabo abandaba bese esipha ukuthi usibizeleni la sizobe sesiqhubeka ke nohlelo lwembuzo. Ngiyabonga bafethu sidedela kuwe nomholi abezithi. Ngiyazi ke ukuthi kukhona abantu abaningi ama news outlets amaningi akhuluma kakhulu isilungu. Nizongixolela ke isilungu engizosikhuluma esikhulu ilesi sento ebhalwe phansi, kodwa kuningi ngizokusho ngesizulu and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha inkulumo zami nihambe niyoyidokotela ke ngesilungu senu. So ke okunye ngizokusho ngesizulu, kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu, senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo, nihambe niyoyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela ukwedlulisa okukhulu ukubonga kini nonke abafowethu bemedia ngokuthi nibe khona namhlanje. Ngicela ngesikhathi esifishane kakhulu, siyabonga ukuthi nisihloniphe. Kukhona abantu abadala phakathi kwethu, khona odadewethu, khona einsizwa, khona wonke umuntu. Ngicela nokubingelela leli tafule engihleli nalo. Insizwa Nomsizwa Development Foundation ineminyaka ewu-12. Ineminyaka ewu-12. Abanye bayayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwazi ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi insizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona Insizwa Nomsizwa Development Foundation and ibivele isebenza, kodwa asikaze sibize imedia. Futhi noma nibona sikulama mashe sisuke sikuwo, abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithanda ukukhuluma nemedia mina ngumuntu othanda ukusebenza. Ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwanongoma umuntu okufika kasadingeki ongenawo amaphepha aqondile. So ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalo umbuzo, isizathu ukuthi hayi ukuthi anginithandi, nginihlonipha kakhulu, nike nibone nginilwela, ngisho ukunilwela la, kodwa angithanda ukukhuluma kakhulu mina. Ngithanda ngathi kungathintwa izinto, kuthintwa izinto. Ingakho nohulumeni ngimcela kanjalo. So the core function of Insizwa Nomsizwa Development Foundation, we as Insizwa Nomsizwa Development Foundations exist to restore moral fabric in South Africa. For far too long, our nation has suffered moral degeneration.
marked by the systematic emasculation of men. We are committed to bringing back the dignity, responsibility, and strength of South African men. Because a nation cannot rise when its fathers are brought to the law. It is a myth that emasculation of black men, it is no myth that emasculation of men in South Africa is deeply rooted in the historical and economic legacies of colonial and apartheid. The politicians and politics have failed to end this system. Systematic oppression, the migrant labor system, and modern economic marginalization stripped black men of the traditional roles and providers of families' heads, and it's continued to happen to this day. I'm so sorry, man, as I'm not well. The consistent economic inequality and high unemployment rates prevent many black men from achieving financial independence, and once that happens, a man cannot fulfill their role as providers. Sizoyedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu, kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njengensizwa nomsizwa Development Foundation since saqala ukuba khona, umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla, hayi amandla okuganga, hayi amandla okushaya, hayi amandla okubulala, kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda kufanele kube khona into abayimelayo. Ingakho ubona ama politicians kulula ukuthi avuka akhulume noma yini ezweni lamadoda, akhulume maqeda angayenzi leyo nto, aphinde abuye njengoba kuzoza inketho, aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezulu kwamadoda, nokuyinto engavumelekile leyo. Ubona ama politicians amaningi isikhathi esiningi uwathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona, afike ama politicians abiza ingane, akhankasa ingane, ekhona ubaba wekhaya aqale enganeni akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni. Izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe ake kuqale kubuyiswa isithunzi samadoda, nawo amadoda asemukele isithunzi sawo masibuya, asijabulele bese sisebenzisa kahle. Ngizonenzela isibonelo nje, kune inhlangano okuthiwa iMarch and March eqala udadewethu uMangobese ngonyaka ophelele ngo-24 May 2025. Wathi mangabe imemezela le nhlangano kade ehlala ekhuluma emsakazweni, kodwa wathi mayeqala ezophumela emgwaqweni ngenxa thina yokwazi iTheku ukuthi iTheku linjani, sathatha isinqumo thina sokuthi sizomeseka uMangobese, ngoba akukwazi ukuthi umuntu wesifazane angathi ekhuluma ngokuthi kuntshontshwe izingane, ethe ekhuluma ngokuthi kubulawa abantu, ethe ekhuluma ngokuthi amaphoyisa anobugebengu angene ebugebengwini ayantshontsha ahlangane nezigebengu kubulawa abantu, bese sithi thina njengamadoda kwaZulu sizomiyeka lo muntu wesifazane ahambe yedwa ayolwa leyo mpi leyo. Sasuka eZululand sashayela ama-hour u4 no half sizokweseka uMangobese siyinsizwa nomsizwa Development Foundation. So ingakho ke kuze kube namhlanje nibona noma kuthiwa khona into ayenzayo siyayihlanganisa thina eceleni sizinsizwa, sinikele ngakho konke sinakho ukuthi sizomeseka, senze isiqiniseko sokuthi iyanda nobukayo nofuna ukuganga ngaye angakwazi ukuganga ngaye. Enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa. Amadoda must stop wanting to be praised for doing what a man is supposed to do. A man is never praised, must not be praised for doing what he's supposed to do because he's a man. Isibonelo ukuba ubaba kuumsebenzi wakho njengendoda. Asikho isidingo sokuthi uma uthengele ingane yakhe icathulo ebese ufuna umama weingane zakho noma unkosikazi wakho ukuthi ababaze leyo nto, ayibabaze kuze kungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenga izicathulo zengane. Indoda kumele iyenze into elungile. Niboke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu, mina abaningi bayibuza ukuthi uphakele umthathu survive kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuumsebenzi wabantu ukugxeka indoda.
kuwumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda kufanele ihlale igxekwa even abaholi ufuna bekwejwayele lokho indoda kufanele ihlale igxekwa ngoba ukugxekwa kwendoda kuyikhumbuza ukuthi akufanele yenze into engalungile yingakho namhlanje sinabantu abafuna beethe sebenza ezikhansela esebenze umeya athi angahamba yosiza abantu abashelwe izindlu noma ababulawelwe abathathelwe izindlu ithathwa izikhukhula abesefuna kube khona abantu abazomncoma bemncomele lokho uyahola lo muntu uholela ukuthi abe umeya uyahola uholela ukuthi abheke lo mphakathi uyahola uholela ukuthi alungiselele umphakathi izinto uma sekwenzile lokho ngaphezulu komholo ufuna ukunconywa sifuna ukubuyisa lokho ke singamadoda ukuthi cha isidingo sokuthi sinconyelwe izinto okufanele sizenze ayifanele lapha kwaZulu ngisho kuhlatshiwe umuntu wesifazane akasebenzi uma kunomsebenzi kunomcimbi othile abantu abesifazane bambatha amatshalo behlale lapha emsamo sihambe siyokhetha inyama ezinhle enkomeni siyokhetha inyama ezinhle enkomeni sikhetha insonyama sikhetha ingqiki sikhetha imbombosi siyonikeza abantu besifazane behleli epheka amadoda lapha zonke lezi inyama ezinhle isibindi kuhamba kuyonikezwa abantu besifazane balethela ukudla kupheka amadoda lapha elangeni kupheka amadoda lapha phandle kwenzekane emadodeni ilanga malishona amadoda ahamba ayohlala esibayeni adla inhloko adla amanqine enkomo ngoba that's how much we value our women as amadoda and as Insizwa Nomnsizwa Development Foundation that's what we stand for and we want to bring that back because iyona into ezobuyisa yonke lokhu kuthula okugcwele emakhaya and eliminate this GBV so that is just an introduction yokuthi Insizwa Nomnsizwa imeleni and indala ibivele iwenza lo msebenzi and that is why it is very easy for me to go to Joburg without knowing amadoda akhona but makune march ngifike lawo madoda awu10,000 ngikwazi ukwa control that is why mangiya kuGompo eEastern Cape that is why masizoya eNorthern Cape naseWestern Cape sizofike sihlangane namadoda sisebenzise the same spiritual values yokuthi sisiza amadoda ukuthi abuyele endaweni yawo kungabi inzima amadoda amayihlangene ukuthi alalele siyadinga wemadoda seSouth Africa namadoda kwaZulu kakhulukazi ukuthi sibe umkhombandlela einganeni ezincane zabafana ingakho kunamanje sinohlelo olubizwa ngokuthi iBhunga Boys Bootcamp eqhubekayo njengamanje okuyiyona ezothi ukuthatha isikhathi sami esingamasonto amabili ngingabonakala emphakathini ngoba ngiyohlala nalezi izingane entabeni sikhumbuza ukuthi singobaba bazo enye izinto ezinkulu okufanele zizazi ukuthi ukuba indoda akubizi imali futhi akufanele uma uyindoda uthengelwe ukuthi wenze into okufanele uyenze njengendoda so ke sizosukuma singamadoda silekelele njengoba sisukumile salekelela uMangobese nalokho sifuna kubulale nalomoya wokuthi ngeke ngihlanganisa amadoda awu257,000 ngithi ngizokweseka uMangobese ebese mase ngifikile kuthiwa ngisameseka uMangobese ngeke ngihlanganise amadoda kusukela ngaqala ngiwahlanganisa mahala ngingawakhokhela imali ngingenzi lutho ebese ngithi uma sengifikile ngeke ngisakwenza lokho angeke sikwazi ukukhuluma singamadoda la eSouth Africa sithi abantu besifazane siyabeseka bese kuthi mase kukhona into eqalwe umuntu wesifazane bese sithi ngeyakhe kuze kusho wona amadoda amanye athi musana ukuphazamisa uMangobese entweni yakhe kodwa thina seseka yena lo Mangobese uyabona abantu kwabanomoya omubi bagcwele emhlabeni bahlale bekhona into engingayikhulekela mina ukuthi yena uMangobese qobo angawemukeli lo moya kwabantu abafuna ukumkhandela into yakhe ihlale incane ingakhuli ngoba nakho bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nomnsizwa safike sathi uMangobese akabuye eceleni sekuyithi abanikazi bento izithombe ziningi ziyinqwaba sikhombisa ukuthi sihamba naye simbambe ngesandla simshayela uhlombe in some instances we even refuse interviews in some instances we even refuse to continue walking uMangobese engekho there's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizo uMangobese sizokweseka yena njengamadoda we can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women and then when they initiate programs like March and March and then as men we don't come and support and for those that are worried that maybe there is some division
between us and a March and March. There is no division. A March and March is a program of Usisi Mangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomzizwa have been there. And March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. Itutula, Operation Tutula nayo indala kakhulu kune March and March, and it has done significant work in South Africa, and we can't be contradicting ourselves sithi sifuna abantu behlangane and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader umholi noma uyingxenye yeMarch and March ubese uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma lokhuza kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo, abantu abafuna kuba ngama council. Yibo ke laba bathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo. Ebese ethi umuntu uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngistrong weingane zakwethu. Ngifuna nazo weintatheli. La eSouth Africa bambalwa abantu abastrong njengami. Ngistrong physically, ngistrong emotionally, ngistrong spiritually, ngistrong nje ngayo yonke nje into. Ayikho into engingastrong ngayo. Ngisho ungakhuluma into embi kangakanani, there is nothing anyone in this world, in the entire universe, nobody can say anything that can, demoralize me. You can't demoralize me, because I was held with a hand every day for 21 years, from 0 years to 21 years. I was held. Ngangibanjwe ngesandla, ngitshelwa impilo, ngitshelwa umlando, ngitshelwa yonke into. Ngitshelwa ubudoda, ngifundisa ukuthi buyini ubudoda bumelana. Abaningi bayamangala la. Uyabona kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi uyabona ke Phakela lento yakho lena ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha abafazi bethu sebethi ke manje indoda kufanele ibe nje, uyabona. Kube kungamanqoko, kodwa uya understand ukuthi kuhamba kuze kufike ezingeni lakho nabantu besifazane ngenxa yokwenza kahle indoda phambi kwabantu. Abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda akhona, indoda into kufanele ibe kanje. Yingakho ke thina sikulwela ukuthi amadoda wabuyelwe yithemba, awabuyelwe ukuzethemba ayithande, abuye kube ubuqotho ubenza abantu bekubona, ubuqotho ubenze. Baningi abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama abadumile abakhona abadala abaseParliament abakade beyingxenye empilo yami ngikhula, abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years ngangivele nginje angishintshi. So laba baphuma umkhankaso wokuzama ukuthi bengingcolise noma bezama ukungiqeda amandla, akwenzeki kalula, ngoba yikho into ongayicinga ngame engcolile uyithole. Angiyiphili impilo engcolile, hayi ukuthi ngiyayifihla, anginayo impilo engcolile mina. Akukho ngisho yedwa umuntu wesifazane la emhlabeni ongaphumela obalathi mina njoba ngikhona ngahlukunyezwa uphakela umthakathi. Yime ngilwela abantu besifazane, lokhu ngazalwa ngilela abantu besifazane. Ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu imeshela ngenkani, endala yaze ngikhiphela ucelemba ngathi lutha ngindawo udadewethu lo, ngoba ngangifundiswe ngimncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe, usisi wakho kuyiphatha kahle kwakhe kulele kutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka, ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi lengane le inabafowabo lengane. Angikwazi ukushela lengane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza. Ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa, ilokho kufanele sikubuyise. So laba bazama ukona lo msebenzi ongake sesiwenzile ngeke kwenzeke. Insizwa nomsizwa, whether akhona amanye ama civic organization noma ngaba wekho, insizwa nomsizwa lokho kufanele achieve eSouth Africa izoku-achieve South Africa, ngoba we are very consistent. Ayikho political party noma political a politician esike yafika kithi ngasese
yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi esitshela ukuthi asiyeke ukuthi awukho umhlangano esiwufihlayo uma ngabe sihlangane nomuntu ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali we are here to teach them a new lesson. Wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni, wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni, insizwa nomnsizwa izo redefine i-honesty kubantu abasebenzela umphakathi. You can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ubusuthi akusisona isandla leso. So ke besithi asendlalele nje bafowethu siyafisa abantu besifazane eSouth Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani. A wise woman will always know ukuthi uNkulunkulu always put men phambili ukuthi bavikele abantu besifazane. Manje ke ipolitiki ifundisa abantu besifazane ukuthi bangaphezulu kwamadoda. Yikho ke ninama ex angaka nje uyabo. Yikho nje ninenqwaba yama ex umuntu azabe proud akubalela ukuthi kune ex yami la kune ex yami laphana ngoba wa noMavuso nje uyi-ex somewhere. Mavuso. So our media statement is a call for a new South African charter. South Africa needs a new national charter that reflects the aspirations and responsibilities of democratic choices of South African citizens in the 21st century. The 1955 Freedom Charter declared that South Africa belongs to all who live in it. Okungamanga nje. Asikwazi nje ukuthi singasukela umuntu waseBangladesh sithi naye ungwala. Ayikho leyo nto leyo. South Africa belongs to all who live in it. Many South Africans now believe it is time to debate whether the principle continues to serve the country's national interests or whether a new constitutional vision should be greater emphasis on the rights and responsibilities of sovereignty of South African citizens. South Africa belongs first and foremost to its citizens, who shall determine its future through the Constitution and the democratic process while respecting the human dignity and fundamental rights of every person within the Republic. Such proposal should require broad public participation, and with our marches and that have continued across the country, there is no doubt in anyone's mind that South Africans have had enough of the laws that are passed without their consent. South Africans, that there's no greater public participation than this one thus far. We will no longer be manipulated into being called vigilantes or Afrophobia or xenophobic. Government must act on immigration reform and border security. Bakithi kulaba bakithi abathi si xenophobic ngeke sifunde sonke lesi statement ngoba nisazonibuza imibuzo nelanga selishonile sizonithumelela sona nikhulume ngaso. Kulaba abantu base South Africa abathi si xenophobic baqale masiqala iMarch bathi lento izolasta 2 weeks. Ithe mayiqhubeka iba na 3 months bathi hayi lento lena it's an ethnic mobilization. Ithe mayiqhubeka iba no 6 months kwathiwa hayi these are vigilantes. Kwakubhala nanga umngane wami wakwabhala nje. Uyabona? So we have beaten every word, every name that is we've been named. We have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names. We are South Africans who love their country. We are South Africans who want to see this country prosper. And in a short space of time, we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu njengamanje obasikhuluma uSpa unamathuba ade sizwa izolo late ukuthi uSpa unamathuba u15,000 for South Africans. Kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi almost 1,000 emisebenzi evulekile. Kunendawo eyodwa ekhanda opholoni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500 replacing 500 foreigners. Now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then ade sibona manje lapha kuna 15,000 wabantu baseMalawi. So are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi?
bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi as much as kubhlungu kubona amabhasi abo eginqika bathathe mina bangifaka ebhodleleni bethi bayangithakatha yes bangifaka ebhodleleni bafaka izibi bafaka umuthi bafaka amanzi bafaka isithombe sami bathatha leso sithombe bangena nasebhasini bahamba naso bethi baya naseMalawi lawo ibhasi endleleni uyabona ngeshwa elibhlungu may his soul rest in peace udriver wetruck ushonile aba 11 balimala and that is a very sad thing to watch ukuthi abantu bakithi now even abantu abazikhulu esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa siyabonga ngokuthi nisukume nisikhombisa ukuthi lento ingenzeka lento ebesihlula sonke lesisikhathi ingenzeka but what abaholi benzani bathi uphakela umthakathi is unskilled but no he is an unskilled Zulu man because angikhuluma isingisi esikhulu ngithi kodwa ngenza into I can lead 257,000 men and they can walk through town without breaking anything so ufuna ngibe skilled kanjani ubona ukuthi lamadoda emiza amadala kangaka yesterday they were advocates they were doctors they were professionals they were learned people ebebelapha emachine ebengibahola izolo bekunelunga leParliament ebengilihola izolo lapha so I'm still unskilled because angikhuluma isilungu esikhulu ema boardroom where you guys measure each other ukuthi omunye ufunde kangakanani omunye ufunde kangakanani what is the purpose of going to school when you can't do anything what is the purpose of going to school if you can't stand up for the country what is the purpose of going to school when the country is going down and the laws are being broken in front of you and then as soon as abantu base South Africa besukuma bethi awuthi silungisele nansini ubese uthi wena we must follow the law you are the law you are in parliament you are the law you are in parliament you're supposed to have enforced these laws long time ago and then you are trying to hinder us from doing our work because you feel like you are going to lose your position vele all of you in parliament you might lose your positions because these men and women they are ready to take those positions as you can see them walking through the streets and fighting and chanting talking about our country and fighting for our country they are ready to go and fight for this country sebe ne budget eParliament because we are doing this without a budget no amount of propaganda defile terrorism patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors we as Insizwa Nomsizwa Development Foundation we have noted the utter contempt of disgust the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la sengizonikeza imibuzo ngoba izinto eziningi engizokwazi ukuyiphendula izokhulunywa nina kodwa ngizosithola lesi statement this was very important for me to touch. First of all I want to thank the South Africans. People won't believe ukuthi we spend a week almost 15,000 rand worth of fuel going around a week and that money comes from South Africans. I have a Capitec account, it's not hidden, I put it out there to social media and I've kept asking people and when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here, Advocate Ndao Konala. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, no, he's crazy, he's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated. So I don't care, mina ngifuna kuba educated, mina ngiyazala ngizala izingane. Angidingi kuba educated, ngizala izingane zabantu abantu abongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi nizala izingane engafani nani. Uyabona. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 2026. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke into. But more than 2 million illegal immigrants have left this country.
As we are talking right now, we have our intelligence in the borders. People are leaving because they know ukuthi sizoqhubeka nalento. They understand. Today I got a call from a guy from Zimbabwe. We spoke for 30 minutes. He was ebonga abantu base South Africa. Enibonga abantu base South Africa. Ebonga ukuthi nibakhumbuza ukuthi bona bangamadoda ngempela. If you are a man, you are calling yourself a man, and you are here in South Africa. You left your child, you left your wife, you left your relatives, you left your own place, your own land of your forefathers, and you are sitting in South Africa for 5 years without seeing your child. But you got a nerve to confront uPhakela Umthakathi ohlala neingane zakho obona ingane zakhe every after 2 weeks. You want to confront me and say I'm xenophobic, I hate Africans. You hate yourself. You hate yourself as an African. You can't leave your child. You can't be away from your child for 2 years. You cannot be away from your child for the whole year. The only soldiers are allowed to do that. Not a person enjoying himself, drinking all the savannas and Black Label and everything here in South Africa, enjoying that because they say Black Label in South Africa is more nicer. Is more nicer than the Black Label in their country. Can you really come to another country just for fun, for food and other things, and leaving your kids alone in your own country? My African brothers, let us bring back the true African spirit. The true African spirit, the first line of defense of any household is a man. Umusu sesa South Africa wena uhleli ubusa ingane zakho ishiye zonke ngokwesintu sethu thina abantu abantsundu. Into umsebenzi wokuqala wendoda nje ukubheka umndeni wayo. Ubhekwa ubani umndeni wakho uhleli South Africa for 5 years. So I'm calling for my African brothers. I'm going to facilitate. I'm going to make sure. I'm going to visit these countries. I'm going to visit you, my brothers and sisters, in your countries to revive the spirit of Africa, to revive the spirit of Ubuntu. You must fight for your countries. If they kill you, they must kill all of you. You can't be scared of that, because even me, every day, yesterday I came late in the march because I had an intelligence that some people were waiting somewhere for me. I had to change 2 vehicles so that I can get to the march. Because if I used my car to come to the march, I would have died yesterday. That's why I kept postponing the times, because the intelligence was telling me, Uguti, there's things that people are trying to do. And thanks to the police, thanks to the intelligence. And all those that are criticizing us, they don't know that we go through such. All those that are criticizing us, they don't know. Good. The last time I saw my younger wife, who must be here, it was on the 4th of December. I'm only going to go home now. Nami ngiyodlala webakwethu ngoba kade sagcina ukudlala nezingane lapha. Ngidlalise nengane endala engizalele izingane. Uyabo? So ke kubhlungu kabi ukuthi ugxekwa abantu begxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye xenophobia nokuthi siyakhokhelwa into engeke iziyenzeke kuPhakela Umthakathi. No one is going to fund me. No one is going to fund me to divert this. No one is going to fund me to change the tone. Ngicela ukuniqinisekisa kuloko. Angithengeki mina wengane zakwethu. Lokho engikwenza ngobudoda. Lokho engikwenza ngoba ngiyindoda. Ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume, ngikhumbuza abaholi, ngikhumbuza ubaba egcekeni ukuthi baba ngiyakucela, sicela unake thina njengezingane zethu. Hulumeni awukuthi uzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo. For more than 25 years ama foreigners ehlele South Africa. We were very nice. And then boom, ngo December they make a video and say, we are going to take this land. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Awumthinta umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu, ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye awunankingi, ngoba bazomthatha ngempela. Bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province uDeputy Mayor, the whole Deputy Mayor indoda yakhe yase Nigeria. The whole Deputy Mayor ubefihla abantu endlini yakhe uDeputy Mayor. Uthandana neNigerian elingasebenzi.
uthandana u-deputy mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthatha osibala engabe uyahamba uDeputy Mayor ayodeputizer le eNigeria. Usebenzisa ama-state resources nendlu kahulumeni, nemali kahulumeni, nemali yabanye abakhokhi bentela. Ukuthi afihla abantu bokufika abangekho la abalapha ezweni ngekho emthethweni. Ngane zakwethu owethu umyalezo uqondile. Owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungu. Akubuyisa imithetho akulayinile la sizonifakela khona nizoqhubeka nakho nikufunde kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni iSouth Africa ina 32 into democracy we can't be still planning things needs to be done now insizwa nobusizwa development foundation nizobona lapho ku statement izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini hayibo ngibani lo nonginikeza izinto zengane yeah kuyabona ngathi ngiyazala hlala kunezinto zeingane emotweni siyabonga abenganandaba nokujuluka mina indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka so ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje sizoya kumasipala sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba bantu namhlanje sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka akukho ukuxoxa okuzokwenzeka sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala barenta ibhilidi ngelika works it was vacant and then strategically ama Nigerians ahamba yongena ibhilidi ubani owatshela utela ibhilidi alinamuntu ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords sizoya kwa Transnet izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet sicela usinike uhla lwezindlu zakho public works masipala nengwelanga elithile siya kunansi indlu siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe ezikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo kodwa kunomasipala la eThekwini thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho kubazohlala lapho ngaphakathi abeza ukuphuma beyothenga abeza ukwenza lutho sizohlala lapho angithi abangamakhosi bayagada sizobagada ke thina sibona alikhi drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDecember nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa iPop crew ayiyeke ukuvikela amaphoyisa iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi inqwaba amaphoyisa angazabulala umuntu la kodwa ngezenzo zawo zokumekela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu asabeqedile abantu amaphoyisa lingazange lona limbulala umuntu ngqo kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke lezingane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dinizulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo okwesibili esizokwenza njengensizwa nomsizwa sizoba nomhlangano no premier nobaba umkhwanazi sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay awase Newcastle awala eThekwini awokugcina idolobha singalibalanga iStenga niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe into ebhlungu ngendlela eyisimanga
okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza kufanele ngabe lento iyasihlupha kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku ngaphansi kwesichusa senkosi ngaphansi kwesichusa selembe umqali walendlela yakwaZulu umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu kudayiselwa khona ama drugs afihlwa khona sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani ubungamfakanga usiso uMangobese nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini biyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we-social media ngihlale ngikhona ku-social media kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi mina ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami siyahlangana nabo but kukancane ungithole ngishuthe nomholi ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane before inkosi awakhokho beyikhumbule ngahlangana kaningi naye kodwa ngaze ngifike eduze kwayo iNgonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu umkhosi woselwa umiswa yimi makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi umkhosi woselwa okumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi ukuba izinto zenziwa kahle ilokho insizwa nomtsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama umkhosi wokuthi kucelelwe impilo isizwe iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imikhosi iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kuona ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani njoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa insizwa ayifundiswa ukhona umsebenzi umkhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa angaze ngihlangane neNgonyama angaze ngithinta iNgonyama angaze ngishuthe neNgonyama ngoba ukuhlangana neNgonyama kimi it's not a publicity stunt it's more of a spiritual connection than anything else angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama mina ngisuka ekhweni angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama kade ngidlalela noma kodwa bakithi ebusuku angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama ngingahlanzekile emoyeni ngoba ukuhlangana neNgonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye izithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane neNgonyama ngoba iNgonyama akuyona into yokukhanda udumo iNgonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usukuhlangana neNgonyama ukuhlangana neNgonyama kufanele kube ngokukamoya angaze ngiqhawule iNgonyama lokho ngaba khona njoba ikhona ngoba ngingaka njoba ngiyilwela kangaka njoba ngisebenza kangaka angaze ngiqhawule iNgonyama nesaba ngisho ukusondela kuyona kodwa yimi engiyisebenzelayo akekho umuntu owakhela iNgonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina akekho umuntu owakhela iNgonyama insizwa zayisencane kusuka ko 5 years kuya ko 21 ukwedlula mina